Liyayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu uBombela Sidima Samampondo Baba mkhulu phakade amen. Lesi sixuku sakhe uShembe esasifike khona entabeni inhlangakazi asibuyelanga emuva phela. Ingakho wayehlala ngokusho ukuthi ngelinye ilanga niyobona izingilosi ngamehlo khona lapha emzini waseKuphakameni. Kodwa amaNazaretha lutho kuze kube yimanje ayengaziboni lezi zingelosi njengoba zayekade zibonwe uye phela ukhuzwayo yena yedwa ngalesa sikhathi besethempelini kwaHlophe, kanye nabo labantwana abancane abazalwe ngalo phela uhlelo lukaNkulunkulu. Kukhona asebekukhulumile lokhu akade bakhuza ngakho abakubonile. Osobala ukuthi uShembe wayichazela wona amaNazaretha ukuthi uma senilalele kahle yonke imithetho yakhona lapha eKuphakameni nayenza, ilapho-ke niyobe senibona khona izingelosi. Kodwa abefundisi bakhe babebuye bengayikholwa le ndaba yakhe ayixoxayo yezingelosi, njengoba phela nabo babecabanga ukuthi sebengcwele sebengakwazi ukuzibona lezi zingelosi kodwa lutho ukuzibona. Nabo labantwana ababili ababone leya ndoda ewumndondoshiya emva kwezindlu bathule bathe du, ngoba balulekiwe phela ukuthi ayikho lento akade beyibona bengaphinde futhi bakhulume ngayo. Kodwa uma beya emva kwezindlu beyodlala nawo umndondoshiya wendoda, badlala nayo bephuma phakathi kwezinyawo zayo le ndoda. Kodwa ngelinye ilanga khona emzini waseKuphakameni senzeka phela isimanga lapho uShembe wayehleli khona egumbini, lapho uShembe athumela khona enye insizwa eyayibizwa ngokuthi uMpabazeni Mthembu ukuba akasize atshele uPeter Mnqayi ukuba alethele umqali wendlela amanzi egumbini ukuba phela ahlambe izinyawo. Nangempela uPeter Mnqayi waphuthuma phela njengoba wayewundodana wakhe phela uShembe, uhambisela uyise phela amanzi ukuhlamba izinyawo kusihlwa ukuze phela alale kahle. Wafika nawo ngempela uPeter Mnqayi amanzi kuye phela umqali wendlela, waguqa wawabeka phansi, wabe sebonga umqali wendlela. Wasukuma lapho uPeter Mnqayi esebuyela egunjini ababehlezi kulo. Kodwa wathi esesegcekeni esahamba khona wezwa sengathi izwi lakhe umqali wendlela liyambiza laphana egunjini. Wabe esejika khona lapho. Uyahamba phela ubuyela egunjini lakhe uShembe. Wathi uma esefika eduze komnyango esathi uyakhuleka ukuthi uzongena lapha endlini, wezwa izwi selithi akangene ngaphakathi. Wathi esahamba nje eyongena phakathi kuleli gumbi wezwa ngephunga elimnandi. Wadideka ingqondo ukuthi leli phunga elimnandi kangaka ivelaphi. Wasondela mayethi uyezwa liphuma phela phakathi kulawa manzi awalethele umqali wendlela. Phona ubani lona omgeza izinyawo? Ngoba angikhumbuli kukhona umuntu oke wangena lapha, ngoba ugcine kuyimina ngiletha la manzi. Uthena mayebhekisisa wabona ukuthi indoda lena ebgeza umqali wendlela izinyawo. Bayethi uyabukisisa kahle, hawu le ndoda inani emahlombe, inamaphiko. Wagcina lapho-ke ukubona nokuphila uMnqayi, washayeka phansi waphelela khona lapho washona. Ilapho kwasuka yona ibhizi yakhe-ke manje uShembe, njengoba sekufe lo ndodana wakhe onguMnqayi. Akuthathanga isikhathi eside kakhulu waphaphama uMnqayi, ujuluke umanzi uthe te. Yilapho komqali wendlela wayesembuza khona ukuthi kodwa wena ungeneleni kule ndlu? Waphendula lapho uMnqayi ngokuthi uwena njena baba ongibizile. uShembe wathi lutho mntanami, angikubizanga.
Sengiyabona ukuthi ubizwe ngabantu basezulwini. Okusho ukuthi bebefuna ukuthi ubone ukuthi lo muntu enimlandelayo ungubani. Kodwa ukube buzingenela ngokwakho ungabizwanga ngabasezulwini, ngabe ufile futhi bungeke uze uvuke. Kodwa manje khululeka, akusekho okuyokuvelela ngoba nami ngikhona lapha, ungesabi. Waphunyuka kanjalo umnqayi emlonyeni wenkwenye. Kodwa umnqayi uyena-ke wayesezoxoxela bona abantu ukuthi silandela inkinga yomuntu lapha, ngoba uShembe akazange amvale uPeter Mnqayi ngale ndaba. Naye umnqayi lona wabe nenhlanhla ngoba phela wayezalwa uye phela uShembe ngokwasezulwini. Yiko okwenza ukuthi izingelosi zikhethe yena ukuba azobona lesi simanga. Njengoba uShembe wayengasho lutho ngokuthi ngabe uyindodana kaNkulunkulu noma uyena uNkulunkulu uqobo, wayezithulela, wayelokhu egabe ngakho ukuthi uyisichaka senkosi, isikhonzi senhlupheko, isichaka sasezulwini. Kodwa kwakuthi kusenjalo nisalalele lawo magama awashoyo ukuthi yena uyisichaka, kuvele kwenzeke izimangaliso ezinkulu ezingakaze zenziwe ngisho abaprofethi basemandulo. Emva kwalokho bese ezithulela futhi aqhubeke nalo leli gama alokhu elisho ukuthi uyisichaka sasezulwini, isikhonzi senhlupheko. Njengoba nakhona entabeni enhlangakazi wayenze izimanga eziningi, njengoba phela wayesekhombe khona emoyeni phezulu esibhakabhakeni lapho kwavela khona elinye ilanga lesibili. Babaleka wonke umuntu ethi umhlaba uyabhubha. Waphinde wasindisa nawo amaNazaretha khona entabeni lapho kwakuhlupha kakhulu zona izinyoka ezaziluma abantu, amabululu. AmaNazaretha khona entabeni wayekwalapha ngendlela eyahlukahlukene. Omunye umntwana owayelunywe yilo ibululu wavele wathi akulandwe ihembe lakhe. Wabe eseyimboza ngalo ihembe lapho elunywe khona ibululu. Yasinda kanjalo intombazana. Nayo futhi enye intombazana eyalunywa yilo ibululu bayiletha phambi kwakhe uShembe. Wathi uShembe kayihlale phansi. Ilapha abonakala khona eseguqa ngamadolo. Wayincela uphoyizini, wawumunca wonke ngomlomo wakhe, waphuma enxebeni lapho eshawe khona inyoka. Ilapho yabonakala khona intombazana isiwumqemane. Zazihlupha kakhulu izinyanga khona kule ntaba yasenhlangakazi. Kodwa lapho kwaba kubi khona kakhulu, ingalesi sikhathi kuvuka yona imamba eyashaya khona intombazana. Bonke ababekhona lapho balahlekelwa yilo ithemba, abanye baphuthuma bayobika kuye uShembe. Kodwa abaningi balahla ithemba bathi noma ngempela ivela ezulwini, kodwa imamba inyoka enophoyizini omubi kakhulu. Impela abaningi babethi siyoke sibone namhlanje, imamba phela lena kayidlali. Ilapho uShembe abonakala esenza khona okungajwayelekile, ngoba phela wavele wayimemeza imamba, wathi ngithi wena mamba woza lapha. Ememeza nje emoyeni, ememeza ethi wena mamba oshaye intombazana ngiyakubiza, ngithi woza lapha. Wamemeza ebuka nhlangothi zonke zentaba inhlangakazi kwaze kwaba kathathu. Ilapho emva kwaleso sikhathi owabonakala ngalo uhalakasha wemamba selugudla lubheke kuye ngqo, lwafike lwama phambi kwakhe. Wazwakala ngako phela ukuyithethisa imamba ukuthi ukwenzeleni lokho okwenzile, le ntombazana oyilumile uyilumeleni. Bonke abantu base beqhelile phela eduzane besaba lona lolu halakasha lwemamba. Ilapho uShembe azwakala khona eyiqulisa leli cala, wabesethi ngithi kuwe mamba yifa njengamanje ngoba wenze icala. Nangempela imamba yafa khona lapho.
wabe esebiza amadoda ayekhona lapho ukuthi awayithathe ayoyilahla. Ngokufa kwayo leyo mamba kwaba ukusinda kwayo le ntombazana eyayilunywe imanga. Ngalezi zimanga uShembe ayezenza zabethusa kakhulu abantu ababekhona lapho entabeni. Ilapho kwaqala khona yona phela impikiswano yokuthi sengathi uNkulunkulu impela lona udlala ngathi umfokamayekisa. Uyena uNkulunkulu, uyena uShembe. Phela lezi zimanga eziningi kangaka ezazenziwa kuye umqali wendlela wayenzela wona phela lamaJuda, njengoba kwakuyiso isizwe esinenkani kakhulu ukuthi size sikholwe uNkulunkulu. Isizwe esinenkani esihluphayo. Yayingekho enye indlela ayezokwenza ngayo uNkulunkulu ukuze laba bantu bekholwe. Kodwa noma kunjalo bakhona abanye abangakholwanga phezu kwazo zonke izimanga abasebezibonile, njengaye umngani wakhe ophinde abe umakhelwane wakhe uJohn Dangalibale Dube. Ziningi izimanga azibona ezazenziwa kuye umqali wendlela, kodwa inhliziyo yakhe yayinjengeyesilwane ingavumi ukulandela. Njengoba wafika ebusuku phela ezocela ukuthi uShembe ambhabhadize, uShembe wanqaba wathi akabuye ekuseni. Akaphindanga lapho uJohn Dangalibale Dube wabuya ebuyela indaba yokubhabhadizwa, ngenxa yokuthi phela wayesaba abantu, njengoba wayeumphathi wawo amabandla, ewumbhishobhi omkhulu walo ibandla i-American Board, lena eseyabizwa ngayo i-UCC. Nabo abanye ababengamaNazaretha ababezibonela bukhoma zonke lezi zimanga, kodwa baphenduka baba ngabahlubuki, abanye baba yizitha zakhe uShembe, njengaye u-Ezra Mbonambi, owayesengenwe yiwo umoya omubi njengoba wayesezophuma eyokwenza ibandla lakhe. Impela yayilikhuni yona indaba yakhe uShembe uma esejikelwa nayibo abefundisi bakhe. Ayezokholwa kanjani-ke amaDube eSandlwana njengoba ayehambela kude, elibele yikho phela ukumbophisa ezinkantolo. Kwakuyoba lukhuni. Liyaguqa lapho ikomkhedlela mzula amafutha omkhovu into omnesuka phakathi. Amen.